uTracy. uTracy. Qanda le country. Thinta uThesi. Thista Mbokodi, Purple Gang. Nina. Ukuba niyamthanda lo Tracy wenu ngabe isalon yakhe every day kukhulunywa ngayo wena wabona isalon kalale mhla evula isalon ulale. Wawuthi usabathe ulale uvula isalon. Ulale uvula ngabe kuyabatshazwa. Everywhere la uyakhona kufuze ngabe kukhulunywa ngesalon kaTracy. Everywhere la uyakhona fuze ngabe uhlangana nomuntu uthi uyambuza athi ngenze kaTracy angithi niyazazi ukuthi njani mase nisangene ngento eDurban. Fuze ngabe kunale queue le ntombazana eseMaritzburg. Fuze ngabe nani ke eDurban makiwa kaTracy ninaleyo queue leyo. Fuze ngabe nithi siya kaTracy but angiyazi noma iseDurban North noma iseChartworth noma iseMlazi salon leyo ngoba anikhulumi ngayo. Hayi umjolo wakhe kodwa nihamba phambili. Leli business lakhe lele ngabe nalipromoter anilipromote hayi indaba zakhe kodwa hayi. Yabona yena oyibuka njengokuthi une backup yenu niyamthanda. I'm sure nebusiness uliqale ngobazi ukuthi uthandwa abantu uyiqanda le country nizomsupporta kanti anginjalo. Abantu baziphushela ama-agenda abo. Abantu baziphushela ama-agenda abo. Hayi uTracy wethu. Hayi iqanda le country. Hayi uTracy njena. Hayi engathi angathola umsebenzi ngoba niyamthanda uTracy niyamdabukela. Hambani phela no support business lakhe ukuze akwazi ukuba nemali akwazi ukuyimela. Anikwenzi lokho. Anishare ngisho business lakhe nenze lutho nithu nje niyibukela ungathi akazavule lutho. Fuze ngabe kuneQT. Fuze ngabe wonke umuntu wenza ikhanda khona niyabuya niyashutha. Angithi nemsupport, angithi niyamdabukela. Angithi nifuna abe nemali, nifuna imele khona indoda ingeke umhluphe. Pepepe imkhuba yenu. Mkhuba yenu pepepe ngixoxele. Namhlanje ke sesivuka ngepetition ke. Senithi cancel uFelix Hlophe. Indaba zakwakhe njalo lezo. Kodwa senithi nina eGagasini senisayina ipetition yokuthi eGagasini akasuspend. Niyazibona ukuthi ninjani? Niyazibona ukuthi ninjani na? Njengamapha amakhaphula angaxabana thukane. Umuntu mayehlukumezekile kuleyo relationship umbona ngokuthi aphume. Bangakho abantu abaphuma ku relationship umuntu aphume ahamba ancamana ukuyolala phansi. Bangakho mina ade ngangibona abantu la eGoli bexakeke athi umuntu ngithatha izingane ngayoyidaxaza ekhaya ngagibela ibhasi ngeza la eGoli ngazophanda. Ngikhathele le ndoda ingihlukumezile ngikhathele ancamana ukuhlupheka umuntu aqale phansi impilo. Onjani ke lothi umehluphekile astila ahlale lapho adrive imoto zakhona aswenke abonakale kuma live nayo le ndoda emhlukumezayo. Mase niyayingena nini? Ikonto enjalo. Ayikho into enjalo ayikho nje into enjalo. Into ezokwenzeka nalobhuti lona unenkani naye kanti akabazi ukuthi abantu banjani. Mhlawumbe akakayifundi iDurban. iDurban ikuthatha la. Ikubeke la. Isuka ibuthi daxa. Niyabona le petition? Yimbi, angifuni ukuqamba amanga. Yimbi. Ngoba manje sesikhuluma ngetoho, sesikhuluma ngeimoto, sikhuluma ngeschool fees, sikhuluma ngemizi, sikhuluma ngamanye ama-bills akhokhelwayo. Niyangunderstand? I-career yaka entertainment iyancikisela kakhulu. I-career yaka entertainment iyancikisela kakhulu okwangampela. Niyangunderstand? Okwangampela nje iyancikisela. Uma abantu aba-100 sebethe cancel Bongiwe Mbatha uyacancel. I-brand osuke uyisebenzela kusho efanele ukuthi nayo iprotect. No askis noma ngabe bakuthanda kangakanani noma ngabe uyifavorite kangakanani. If abantu sebeqayise kwi-brand
ayikho into sengoyenza nebrand izohlehla izothi no man asikwazi abantu abawu100,000 listeners athi asikuxoshe asina choice kufanele sikuxoshe for ini ozulahlekelo umsebenzi for ini. Angibaza abantu baseDurban why ingangeni la emakhanda abo lento yokuthi eDurban uhlezi ucushiwe. Ukuphakama kwakho eDurban ukwanda kwezitha uhlezi ucushiwe kwakhona. You understand? Yes, abantu bayahlukunyezwa emotional abuse, but kwezinye indawo azisifuni thina lezo zinto because labo bantu bona basuke besahleli. You understand? Labo bantu basuke behleli kwi relationship. So mina ngubani ke mina? Ngizothi usibani uyahlukunyezwa ebehleli kule relationship. Ngingenaphi lapho? Kufana naye lo umngani kawalento wa Tracy lo leya vida de enzani. You don't do that. Odliwa isibhamu le ntombazane ngelinye ilanga. Awuyenzi le nto. Umngani wakho mexabana nendoda yakhe akahamba yekubo. Angithi kubo bathatha amalobolo akube yibona bayisothayo ke leyo ndaba. Umuntu ofika kwene ekhala eshawa iboyfriend nawe mxoshe akahamba epolice station akangeza ukuzokhala kwena because kunabafana baye psycho la. Kungangakho sifunde indabeni thiwa umfana udubula intombazane nomngane. Kungangakho sifunde indabeni kuthiwa umfana udubule intombazane wadubula nomamezala. Uyazi ukuthi indaba basuke bemenza isilima bobabili. Uyayizwa lonto basuke bemenza isilima bobabili. Mina bongiwe mbatha I cannot roll nomngani ofika bene boyfriend yakhe straight aphinda benomakhwapheni eceleni. Uyayizwa lonto ngoba loya muntu mhla ethola ukuthi nami bengazi ukuthi bekukhona nothami eceleni ngizodliwa isibhamu nami ngelinye ilanga ngifele izenzo zamngani wami. Mangibona ukuthi umngani wami umuntu owenza ubukwirikwiri ayichoma hayisobuye sizwane ungasabenza ubukirikiri. You understand? Mina ngiyala lo mngani lothi omfonelayo uthi esibani ngicela ungicover bandla. Ngicela ungicover bandla yazi ngizothi ngilale kuwena ngizothi kunjani. No, angeke ngiyenze leyo nto ngoba the day umfana ethola isibhamu sokhala ekhanda. You can't angikhathali noma ngabe kwenzakaleni you can't angeke umngani wakhe afika azocasha kufika indoda yakhe niyavidorize khuluma indaba zakhe wena khuluma indaba zakhe wena ka Facebook kwashe kwacima kanjani leya ntombazane ngelinye ilanga iyolimala leya iyolimala ngoba ngempela le petition mangasibe nabantu aba 100,000 ngo Felix Hlophe. Uyazi ukuthi angasuspend emsebenzini. Kodwa ukube lethule ibixabanela yona yombili. Engekho umngani lo wesithathu ovidorizayo okuyena otshela thina ukuthi indoda le bi aggressive kangakanani. Bengeke lo munye azaphelele umsebenzi. Uyayizwa lonto? Lo mngani ke yena ke lo kuzoba kanjani ke indoda yakhe isiphelele umsebenzi sekulamba izingane. Sekulamba izingane zakhe sekulamba ne lifestyle yakhe lifestyle yakhe akasekho umuntu okwazi ukuthi uzoyi afford. Phephetani la bantu baseDurban ngithi phephetani la bakuthatha la bakubeke la abanqeni futhi ukushaya ngathi bayakuthanda. Hey yabo lo Tracy wenu kuba niyamthanda ngaba kalali ama appointments ngabe nonke nishutha ka Tracy ngiyanazi phela nina aninandaba nina nama prize ngabe nonke nishutha ka Tracy but ngoba kune agenda nimphushayo nidlala ngaye nje engathi niyamthanda kanti niyambhayizisa nina ke Durban people into eniyenzayo. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nang sesikhuluma ngendaba ayokuthi people are saying ukuthi hey iGagazi must cancel uFelix Hlophe, but people are signing petitions
ukuthi uFelix Hlophe bamqoshe lapha kuGagasi FM because of Tracy, because of le video yakhe lesiyibona circulator lapha etinkundleni tokuxhumana la kamakhelwane khona alwa uwathi ufuna abantu abakhe after uTracy abalekele kamakhelwane mhla tingu-24 December 2025 kuyo lenyanga. Apparently kuthiwa balwile uma balwa uTracy because usabela i-safety yakhe wabalekela kamakhelwane nebantwana. Wabonakala iFelix abathuka lapha kuleya video athuka ngisho maketala wakhe, thuka labo makhelwane ngisho nalo maketala. Yo guys, that video was just so hectic. So guys, into lekhona ukuthi people are fighting for uTracy, bantu bamlwela for uTracy. Bathi uFelix uyamhlukubeta, hey uFelix akamphathi kahle, nalapha ku-reality show yakhe bekangamphathi kahle, vele uyamhlukubeta lo babe kuTracy. And Tracy uke went the video telling people ukuthi they should mind their own businesses ke sanathi nje abaphume kuye nalento ukuthi abantu bahlezi badreka i-husband yakhe akayithandi because uFelix he's a good man. Ngilasho kona ubongo ukuthi bantu bamlwela uTracy, but Tracy akatibona ninkinga. Like bantu lababona inkinga emshadweni waTracy naFelix, uTracy nje uyasho ukuthi yena u-right u-happy. So uyabona umsita kanjani mulanga la tibona ngalidzinga lisito. Please do comment what you think below down in the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.